Izinto ngazakho zingilandisa ngemihle imlando, zibe zingenamilandu nangezimbi izigameko ezake zakhwinca nkathi leya ya zizeka zibaba zebuthule nethamsanqa engane zake zaqukatha lukhulu uBombela isitimela samapondo owayehliswe enyuso ethethisa emthetha amacala engabanga mangalele namunye amhlalise esigcawini. Nanxa kunje ngiqopha linye ikhambi ikhuthaza vele akuphele impu kuphuma hlokoma kuphakama ziyakuzwa izizwe. Oyabizwa Nkosi Solomoni, Solomoni wena mnta kaDinu Zulu. Dinu Zulu uyabizwa Nkosi Salomo, Solomoni wena mnta kaDinu. Wena ludumo lukaJehova, Sicula ngenkosi yethu Solomon umntakadinuzulu, iyona nkosi yokuqala eyabona uShembe ukuthi uvele ezulwini.